Mahe mfowethu. Awucabangi mhlawumbe ukuthi nithathe izinto ngamawala? Umuntu othatha izinto ngamawala la yilo wathenga ilungile Vilakazi. Eyitshela ukuthi uthenga iLouis Vuitton. Ukhuluma ngani manje? Mana baby, ngihlale ngokukhuza ngo-higher grade wama-insults. Maxwell, yini le shandiso oyigqoke ngenhla? Le? I-LV. Umele ini u-LV Maxwell? Umele ini kanjani manje iskipa lesi? Yo. Yazi ngithi uzozama mhlawumbe athi imeli love back. Yo lo baba. Mayo. Ngiza kahle njengomngane. But wena ungenza kanje. Okay, it's fine mfowethu. Qhubeka. Baby, asiqhamazeli kodwa ngokumove out. No baby. Listen. Usijava wathi mawufuna ukuba happy, kumele ube nezinto zakho. So, nathi asibe nendawo yethu. Oh, hayi ke, manje sinosijava washo njalo, asihamba impela. Mahewu, mawuhamba wazi awuhambi la kuhle. Hayi, vela sidinga ithini igrocery yena. Yeah, asiyidingi. Mana baby, asiyidingi. Yeah, asiyidingi baby. Mina ngisanda kuhola. Ngizoyithenga nje igrocery. Mahewu, uyazi uDlamini mfethu ngalelo? Mahe akareport kuDlamini. Well, ngireporta kuyena emsebenzini since supervisor. Mahe man, futhi yazini kuba late manje asisheshise isiqoqo sami. Abangani uyabadinga nabo bayakudinga umuntu ngaba awilutho ngaphandle kwabantu. Abangani uyabadinga nabo bayakudinga umuntu ngaba awilutho ngaphandle kwabantu. Dlamini, uyakhala? Uyazi ubani mampetshisa ozokhala meqhubeka ukukhuluma into engekho? Oh, inxesa. Yazi mhlawumbe sengidinga ibuko. Angisaboni kahle Dlamini. Awuhambe uyobona amagcela emizi yabantu. Engikhathele lento yokucula. Hayi. Mhlawumbe uqinisile. Dlamini, if umkhumbulo Mahewu kulungile akunankingi. Kodwa mhlawumbe miyeke na azabona ukuthi uyabadinga abangani bakhe. Lento ye-honeymoon phase ibalekile. Nawe ngizokuthiwa wadayisa imoto ukuze ube nomakhuzwayo. Mhlawumbe nje mnike isikhashana uzobuya uMahewu. Baba, wadayisa imoto ukuze ukhokha amalobolonyana lapha ekhaya. Ngithi amalobolonyana phela ngoba ingaphelelanga baba. Makhuzwa. Abantu bakhuluma noma yini abathanda ukuyikhuluma. Sacela ungenzele iti. Baba ngiyazi uyamkhumbula uMahewu. Angikhumbuli umuntu mina. Dlamini, kade ucula ingoma kaMahewu leli izolo ebusuku. Makhuzwa. Wayeka manga. Awakufanele. Cela ungibuyela la baba. Ngachithekile endaweni. Wakhala ngocherry. Athi usiphuzisa. Endaweni. Sesiyashutwa manje masilele nathi la ekhaya. Sesama real housewife. Baba ungadinelwa mina. Khuluma nemizwa yakho. Vuma uyamkhumbula uMahewu. Zama ukulungisa izinto nentombi yakho ukuze ubone uMahewu. Yazi mngami kwesinye isikhathi kube nama-advisor aphusile. Ngeke usho ukuthi isikole awusiqedanga. Dlamini yazi wena ukwazi ukunikeza icompliment ngaphandle kokuthi uphoxe. Aw.
Ulifundisa ubaningelela igama lesingisi elidanga. Hey. Baba yazini ngoba ngiyazi ngeke uzovuma ukuthi le ndaba kaMahewu yakudla. Ngizokulungisela mina yona. Angazi ngicele kodwa mina ukuthi uyilungise. Okay, ngingayeka ke kodwa. Angisho ukuthi yeka. Engisho ukuthi ungahambi uthi mina ngikuthumile. Okay. Qoqongwe. Hawu, mampetshisi. Molo besacela ukucetela igceke futhi. Hawu, hayi, khala kulona. Oh, hayi ngiyabonga ngonyangwenya. Ya. Hawu Maxwell, kubanda nje uhlela eminyango. Abanye bethu bamavajini, amakhaza abawezwa. Ngiyadlala. Hayibo, Maxwell. Yazi kusukela sisase high school angikhumbuli ngikubona unentombi. Maxwell uyivirgin. Ngithe ngiyadlala. Abanye bethu bajola in secret. Awu, cha shuthi yakwazi ke bokufihla. Phela wena uphelile u25 years ngikwazi. Okay, Makhuzwayo. Maxwell uphi uMahewu? Umahe uthuthile izolo bathe bayohlala kwenye indawo. Hayibo Maxwell, awum WhatsApp phela lapho umcela ukuthi akezelana. Usiblockile sonke la. Maxwell ozala. Sho babzeni. Sure. Sacela sithengele udrink. Uthathe ushintshi. Ngiyabonga babs. Lalela Maxwell. Ungasheshi ubuye yazwa? Oh, nisafuna ukuphinda futhi. Ungasheshi ubuye wena, that's all. Thatha mntakasisi. Maxwell, uhlela eminyango ngoba hayibo Maxwell, sifusa ikisini leso siphilayo. Maxwell uthunya esitolo ingane khona ezosala zenza ukonakala la awulala khona nawe. Lalela Makhuzwayo. Phuma endabeni zami. Hayi angiqondile ukuthi ngene endabeni zakho, kodwa impilo lo ephilayo. Phuma endabeni zami Makhuzwayo. Maxwell, umdala for le rwabisho iphilayo. Ukuba umakho usaphila bengekayithande le. Ungamfaka uma kulento. Uyazwa? Vele mina impilo vele lengiyiphilayo. Yabona lezi zinto zo TikTok. Uyazi ngikubonile ukhala. Qoqo. Ya. Hayi, sengiqedile ke bhodi. Hawu. Hawu lushayile mampetshisi ngiyabonga. Ungisizile. Uzoba u50 ke. U50 wani manje? Oh, umsebenzi lo ade ngiwenza. Ngiyabiza u50. Hayi. Awushonga ukuthi kumele ngikhokhe. Hawu. Usho ukuthi mase ngabe ngicela amagceke nje for free. Kanti ngiyahlala mina kwenye. Uyazi nami bengisayibuza leyo nto leyo. Bakwenye. Uzokhokha ke. Otherwise ngizotshela uDlamini ukuthi awufune imali yami. Ngamani umtsheleke lo Dlamini lowo. Ngizomtshela naye ukuthi awushonga ukuthi kumele ngikhokhe. Hey, wangwena. Yasengikhohliwe. Kwamina kwesaba wena. Fusek, lethi imali yami. Awu. Ngicela ukunika noma kusasa.
Hayibo, wonke umuntu uholile namhlanje. Fusek, lethi imali yami. Bengakayike itolo. Ngicela ukunika noma ntambama. Ntambama ngo5 ngiyabuya la. Ifuni imali yami. Hawu. Malume, awume kancane ukulala sesifikile nobaba. Uyayazi kodaba. Hawu, Darasisi. Gibelani ngalani izinto yena ngeke nginizwe. Malume awume kancane mfethu. Ubaba uyemafamu kusasa angeke ngikwazi ukumise le opportunity. Darasisi, ngikhathele uyazi bengiphuma emgidini ezangoma izolo. Plus tonight ngene night shift. Gibelani ngapha nezinto yena ngiyathembisa enginizi. Malume, phela bungathunyangwa yimina. Uvuke man. Lalela Maxwell, rente yakhe indlu hlukane nokukhuluma. Ngiyafisa kodwa manje angi-afford. Thatha le ndlu kade ihlala uMahewu ngo500. Kodwa ngizoyinyusa irent ngoFebruary. Hawu, Mama Tree, ngiyabonga. Yazi ola lo ngibengitshela ukuthi awunendaba nami kanti cha. Kanti still Maxwell, angikuthandisisi ngingu-business lady mina. Ayikho ngawe lento ingebhizinisi. Baba, namanje beningakamtholi uMahewu ukuthi uhlala ngakuphi? Hayi, kodwa ke ngoba uyabonakala emsebenzini kusho ukuthi usaphila okuyinto enhle. Engabe imsephi le ntombazana? Ngiyabonga. Awu, umuntu unonyawo oluhle. Cha, ufike kahle impela. Ngena sihle. Awu. Awu, Dlamini kukhiwe la. Oh. Mama, ukhile la? Yebo baba ngiyile. Ubuke. Angazi mhlawumbe phansi kombhedi. Ulande phela amakhuzu awuvule. Yazi bese ngiphumulela ukugeza la, mana. Dlamini mfowethu ubunqene ukungilinda ngize ngingene bese siqhubeka kahle nokudla. Lo holiday la. Awu, Dlamini wasuphanga kangaka. Qaka phela amakhuzu ayo. Musuku ngijaha, zosuke ngiyeke. Awu, Dlamini mfowethu awuthathe phela uvule. Ungayeki makhuzu ayo. Lishisa kamnandi itiye lakho kodwa baba. Hayi, lishisa kahle impela. Makhuzwayo musu kuzenza imanagers zasema restaurant esikhathini esibucayi kanje. Landa ukhiye. Uthini Maxwell? Makhuzwayo ngicela ulanda ukhiye. Oh. Awu, Dlamini kanti ujahe happy body. Maxwell musu ngilawule ekudleni kwami. Awu, Ncese, Makhuzwayo awuze phela. Ngisawucinga hawu. Hayi, sengisuthi vele mina. Musu kuphanga ngami Maxwell uzobindwa. Ngakho. Awu,
ungangitsheli usuyabuya. Hayi cha, ngikhohlwe izinto ezimbalwa nje. Usuhla lapha. UDlamini kade la ekufuna and akekho waziyo usuhla lapha. Siright singaziyo ukuthi sihlalaphi, sine peace. Ngiyanibongela ngepeace but Mahewu anikhulumanga kahle kuDlamini ngesikhathi nihamba. Angisho ukuthini but wena owaziyo nisuka apho noDlamini. Hayi, kulungile, siyabonga Pastor Mjomba. Yazi, mhlawumbe kuzofanele ngikhulume noDlamini. Nikhuluma ini? Mama, wawurong ngalento ayisho kuDlamini. SinoDlamini sisuka kude. Futhi yazini, masisuka la kuzomela sihambe siye kuDlamini siyoxolisa and that's final. Ngiyabonga ukuthi ungaphenduli mangithi that's final. Hayi, kodwa ungaphinde kungithethise. Hayi, ngeke. Maxwell. Khuluma. Phela wena uvela ungivakashele ngonakala ngalutho. Wenze njani? Maxwell. Noma ungakhala kanjani mfana? Angeke ngize kubone imali. Hawu, why Dlamini mfethu? Ngoba nginayo imali. Hawu, Dlamini mfethu ngathi udla isinkwa no cheese manje nje. Oh, Maxwell, ungangizwa kabi bhuti. Anginayo eyokuboleka wena. Nginayo ukuyispoiler mina nomndeni wami. Hey, Dlamini mfethu, zimbi izinto angihlalisekile kahle lapha yana. Umjomba nalentombi yakhe sebevele bangiphendula uNopophi mfethu. Kanti Maxwell lendle engiyakhile extra kasana ngeke uzuhlale wena kuyona. Awu Dlamini noma uDecember kuphela mfethu. Maxwell ngeke. Maxwell. Budgetha kahle uphume inxiwa. If Mahewu did it, now you can did it. Hey, awuphume wena bhuti endabeni zika Maxwell. Awuncefe Dlamini. Nomlisi, bese uvela athi mmefu nje. Kodwa ke uqinisile ngubani. Kokusiza ukuthi uphume inxiwa nawe njengomayo. Ya, umama usihlahla uthe ngangirendisela lendlu kaMahewu ngo500 Hawu, uyahola kusasa. Thatha ke indlu. Yeah, but into ezoba inkinga igross. Dlamini angizile njalo la kwena ngoba ngazi ukuthi udlala istokfela cha. Manje uza kumina ngobanike. Okay, Dlamini mfethu ngize ngoba ngazi udlala istokfela. Okay, kulungile. Ngizokunika igrosa kaDecember kuphela. Wow, Dlamini mfethu ngiyabonga. Yazi ngathi angikhali. Ungakhali Maxwell ngikushaya. Okay, ngeke. James the man. Awu, Mahewu. Ake ngiqale nje ngokuxolisa ngalento Emma ayisho kuwena. Yona yipi? Leyo ukuthi wawungangiphoqile ukuthi ngikulwele. Ya, yona impela waye wrong. Impela waye wrong ukuthi akusho lokakusho. Kodwa ke wayengaqamba manga. Nami ngangi wrong ukuthi ngisule. Kwakufanele ngumkhozi. Impela wena wawu wrong. Kodwa ke sekuyinto endala leyo. Asidlulele phambili siqhubeke nempilo. Ngiyabonga Dlamini ukuthi uunderstand cause uEmma ngiyamthanda nawe ngiyakuthanda njengomngane. Vele Mahewu ngenkathi ngithi phuma la uyofunda ukuzimela. Ngangifuna ukufunda ukuzimela njengendoda wedwa. Ngakho ke lokho enikwenzile ukuthi niphume lapha kamapentshisi. Kuyinto enhle. Siyabonga Dlamini. Ngiyabonga Dlamini futhi ukuthi awungikhethisanga phakathi kwenu nobabili cause hey ukuba ubungikhethisa bekuzoba nzima phela uEmma unizinga wena awunazo.
Well, unazo but hayi lezi engizithandayo. Mina Dlamini ngithanda izinqa ezisoft. Not ukuthi zakho azikho soft, angizazi, angikaze ngiyithinte. Mahewu hambani ngingaze ngikushaye. Kulungile. Alright. Mapentshisi. Uyikhokhile rent lapha? Ngiyikhokhile Dlamini impela. Kwaze wasala noshintshi ngaphezulu. Awungitshele uzizwa kanjani ulele endaweni oyibhadalele Mpembe? Kuyafana nje. Ngoba kuseyindlebe engivele ngihlala kuyona. But okumnandi ukuthi mangifuna amaqanda ngicele kumuntu, ngithatha imali, ngiyoshona kaBucks ngifike wathenga. Hayi kuhle ukuzwa lokho. Lalela, nginebhodlela lalela absolute. Awuze solishaya. Hayi ngiyafisa ke Dlamini inkinga nje ubuhlungu umzimba wonke. Hayi kuya-understandeka kade usebenza kanzima. Hayi kulungile ke mapentshisi. Yebo. Dlamini inkunzi yompembe. Bucksman. Ufuna isishaye la? Ngiyafisa mani kodwa ke inkinga yami kusasa ekseni fanele ngivuke u4 ngithathe izinkwa kuyibheka. Phela imantente namhlanje wonke umuntu kusasa uzobe ufuna ukuvuka ngezinkwa. Hayi. Nokulungile ngiyakuzwa Bucks. Kodwa uyazi ngasishaya sodwa Steve. Bucks. Awuzokwenza ugoloko wami one night stand. Uma ukuthi siyaphuza size siuqede. Azophuza sushiye phakathi. Hayi ngizoyeka Dlamini kulungile. Cha. Sengiwile ngempela ke manje. Mase ngize ngicela ukuphuza no Bucks. Ngizokuhlalisa mina baba. Uphetho wakho la ugoloko lapha. Hawu, ngoze kuhle baba. Ndoda, vuka, uyawudinga lo msebenzi. Ndoda, vuka, uyawudinga lo msebenzi. Ntasisi. Hayi. Konje umuntu sehlala yedwa. Uzoba late emsebenzini. Hayi baba, sengiyagodola futhi senginokuzela nje kancane. Hayi, kulungile. Ngizokujoyina nje nami maduze mama. Dlamini. Lakutheka ihewe endaweni madoda. Ngithi angidlule ngokubheka before ngiyemsebenzini. Bengazi ngizokufica ushaye ugoloko wesalari. Hayi, shala. Khona uzoshisela ubusuku bonke. Awusho, zihamba kanjani izinto? Hayi Dlamini, izinto ihamba kahle. Sine TV, sine DStv, so umuntu akabhoreki. And uM uthola ipromotion emsebenzini. So, yeah, siyancenga. Yaza ngaze ngicabanga ukuthi ngoba ngizwe la umawuze ephuma emlonyeni wakho. Usukhulile mahe, usumuntu omtshala. Awumpela. Akhuli hewe. Usweni majuda. Yena manje usaminya. Angisoze ngayeka lapho. Stemmer. Abangani uyabadinga nabo bayakudinga umuntu ngabani